ukubekezelelana, umoya wokwemukelana, ukuthi noma ngabe umuntu akakholelwa kwiqembu lakho unelungelo lokukholelwa kulokho akakholelwa kukho. Sifisa ukukhuthaza lo moya kusukela kukhankaswa kuze kufike usuku lokhetho. Mase liwinile ikhansela lenkatha lilemukele futhi nonke ukuthi ke nango seyikhansela lethu, ngoba kube yintando yabantu besigcebe esihlala kusona. Kuyintokozo enkulu kuba uma ngifika labo comrade simfice nikhona. Okusikhuthaza kakhulu ukubona abantu abasebancane ngeminyaka, both abesifazane nabesilisa. Okuphinde kusikhuthaze kakhulu uma sibuka ey'nkundleni zokuxhumana sibona intsha eningi iseqhulwini lokuthi i-available as candidates. Sikushayela ihlombe-ke lokhu ngoba yikusasa lenu leli, akufanele ninqunyelwe ngabanye abantu ningekho nina. Kufuneka nibe yingxenye yokuhlala etafuleni lapho kuthathwa khona iy'nqumo ngentuthuko eniyifunayo. Amawadi amaningi asaqhubeka nokukhetha. Mangibuka umfowethu uMagaye akakabi umuntu omdala, mayisephumile entsheni usanda kuphuma entsheni, kodwa kulula ukuqonda izinto zabantu abayintsha nokuthi beze kuyena ngenxa yokuthi igeba phakathi kwakhe nabo alikabikho elingako. Ngifisa ukuthi-ke sinikhuthaze okokuqala ukuthi yibani available ukuba libe ngama-candidate. Futhi sikushayela ihlombe kakhulu ukubona abantu besifazane. Yibona abantu besifazane abaliningi. Kuyasijabulisa ukubona bebaseqhulwini ukuthi bethi nabo ba-available to be candidates to serve their community. Qhubekani-ke nikwenze lokho. Okwesibili-ke, uma selikhethile i-candidate lenu kulo lonke itheku, uma seliphothula ukukhethwa kwama-candidates njengoba seliphothule kumfowethu uMagaye, ningabe seniba umthwalo phezu kwe-candidate bese niba yitshe emahlombe nifune lokhu nifune lokhu nifune lokhu. Uzokuthathaphi phela ngoba akakangeni njengekhansela. Uma umuntu selimphakamisile, umsebenzi osemahlombe enu njengamanje ukuthi nimthwale nina, nibe ngamavolontiya akhe, nibe ngamashoshozela akhe. Uma nishaya door to door nithi ukudla soyilungiselela emakhaya ngoba sifuna ukuyikhethela ikhansela lethu. Soyilungisela ukudla emakhaya, sincenga abantu ukuthi bamvotele. Uma besevotela uMagaye nizothi hayi sekuyigema lakho-ke Magaye, ususe groundini. Azisheke Magaye, sesifuna intuthuko ngesithukuthuku nokukweseka esikunikeze khona ngesikhathi somkhankaso.